ngithokoze kakhulu phansi-ke manje ngiyabona. Ngithokoze kakhulu nami mphathoselo ngabezitha mntwana waseSuthu. Ngithokoze kakhulu Mageba sibambisene kulomsebenzi omkhulu kangaka. Ngifisa ukuthi ngicela ukuba ngibingelele undunankulu kaZulu mntwana waphinda ngene Mageba. Ngiphakamise endlunkulu, ngiphakamise ndabezitha nina bendlovu uDlunkulu Gwabeni, Dlunkulu Mantombela mkaNkosi. Ngibingelele umkaNkosi abangomama bami nina besilo, uNdlunkulu wakwaLinduzulu, uNdlunkulu Mandlovu, Dlunkulu waSondini, Dlunkulu kaMafu. Ngithokoza kakhulu umkaNkosi ukuthi nibe khona kulomkhosi omkhulu kangaka. Ngiphakamise nina besilo abatwana abangobaba bami. Ngibonge futhi nakubatwana abangomkhulu bami. Ngibonge kubatwana abangabafowethu abakhona phakathi kwethu. Umntwana uBambendlovu, umntwana uSimengaye, umntwana wakwaLinduzulu, umntwana umukelile, nomntwana ubizwe ekhaya. Ngithokoza kakhulu nina besilo ukuthi ngiphakamise futhi indlunkulu egane obaba bami. Nina besilo ngiyathokoza Ndlunkulu ukuthi nikhona sibambisene. Ngithokoze kakhulu kuyo indlunkulu abatwana abangamelele umuzi esikuwo namhlanje. Ndabezitha ngiyazi ukuthi nisebenze kangakanani ukuthi lo msebenzi ugcine wenzekile lapha ekhaya, nibambisene nondunankulu. Ingakho kukuhle kunjena nje namhlanje. Okwami kuwukuthi ngihalalise futhi ngibonge kakhulu umsebenzi omhle kangaka enithena wenza wayimpumelelo ekugcineni. Ngiphinde futhi ngibonge sengiya ngasohlelweni lwami. Ngibingelele Dlunkulu kaMayisela mngami, ngiyathokoza sihlezi sibambisene nawe.
ngize ngasohlelweni lukahulumeni ngithokoze ukuba khona phakathi kwethu ungqongqoshe wamaphoyisa ubaba ubheke Magayi, nawe igalelo lakho namhlanje likhulu kakhulu futhi liyabonakala lapha ekhaya nesizwe sonke siyabona njengoba sibungaza usuku olukhulu kangaka. Umsebenzi wakho uyabonakala phakathi kwethu, sithokoza kakhulu Magayi. Ndabezitha ngiphakamise ukubonga okukhulu nina bendlovu uMEC we-Arts and Culture, umama uMapena, okuyena lonke leli viki ngoba insuku beseyithe zathi kusipintsha, kodwa phezu kwalokho ukwazile ukuthi uhlanganise konke obekumele ukuthi ukuhlanganise ngalolu hlelo lomhlanga ngesikhathi esifushane kangaka. Ngalokho MEC nethimba lakho ngiyakuncoma, ngiyathokoza kakhulu kanye nomnyango wakho. Ngibonge kakhulu ukuphakamisa noma engekho undunankulu umama uMadube Ncube, undunankulu wesifunda, ukuthi naye usifakile bakwethu isandla kuumhlanga wakhe wokuqala lo ekulesi sikhundla kuso, kodwa ngokweminyango ubevese undunankulu wethu esuka kuze inhlelo zokuhlela umhlanga ngoba ubesebenza kakhulu eduze kwendlovukazi engizalayo kanye nesilo samabandla uMdlokombane. Ngalokho uvuthiwe kulolu hlelo, yingakho naye uthe wafaka isandla nokuhola futhi nokufaka ulwazi lokuthi izinto kumele ukuthi zenzeke noma zenziwe kanjani uma kukhulunywa ngomhlanga. Ngalokho ngiyambonga kakhulu undunankulu kanye ne-office lakhe lakwa-Premier, ngiyathokoza. Nina besilo ngicela ukuthi ngiphakamise ukubonga komama abakhona phakathi kwethu abesivivane, ukuthi nabo banawo umthelela omuhle ukubungaza lolu suku namhlanje, ngoba bangomama abazala nina izimbali zethu. Siyabaphakamisa kakhulu omama bezivivane nohlelo lwabo. Ngiphakamise ukubonga okukhulu ngingashiyi ngaphandle ngokohlelo lwaseNdlunkulu amakhosi aseNdlunkulu, okuyiwona ayingubo yobukhosi futhi ayingubo yesihlalo. Amakhosi aseNdlunkulu ngithokoza kakhulu ukuthi indawo ngokuhlukana kwazo, indawo ngeindawo lapho eniphethe khona nibambele isihlalo eindaweni zenu, nikwazile ukuthi nilihambise ivangeli lokuthi umhlanga intombi ziphume ngobuningi bazo ngothi lwazo, zikwazi ukuthi zize esigodlweni la khona kuyikhaya futhi kuyithempela lethu thina Zulu esigodlweni, sikwazi ukuthi sizohlangana emhlangeni
ngoba sihlangene nje namhlanje. Ngiyathokoza kakhulu makhosi asendlukulu, ngithokoze kakhulu ngiphakamise inkosi uChiliza, ngiphakamise inkosi uShinga, ngiphakamise inkosi uSithobe. Ngithokoza kakhulu makhosi asendlukulu. Nina bendlovu, ngicela ukuthi ngibonge kakhulu umavikela mbuso, umavikela sihlalo, umavikela bukhosi, umavikela uZulu okungamabutho kaZulu. Ngithokoza kakhulu nina besilo ukuthi nihlezi nikhona eduze kwami, sibambisene ngomutho kaNdaba. Nina besilo okwami namhlanje ukubungaza nokubonga, ngibonga ngingaqedi emsebenzini esisuka kuwo, ngingasasho umsebenzi wasengwavuma umhlanga ukuphela. Ngibonga yonke imikhosi kusukela ekuqaleni konyaka uZulu ukubonisa amandla nothando nokukholelwa kumina. Lokhu kuqale lo nyaka ngiyaqala ukubona izintombi namabutho angaka lokhu ngazalwa. Ngiyabonga kakhulu ngalokho. Ngicela ukuthi ngiphakamise futhi ukubonga okukhulu kini izintombi zimbali zesizwe. Siyaziqhenya ngani siyisizwe futhi siyamthanda. Ngiyabonga kakhulu lokhu enikwenzayo ukube niyazi ukuthi khona bazolala ngama-drip ey'bhedlela namhlanje. Ngithokoze kakhulu ebuthweni elifikayo. Nina besilo bengisabonga imbali zesizwe ukuthi njengesizwe esihloniphayo, njengesizwe esaziwa umhlaba wonke, ngingasasho iAfrika kuphela, ngisho umhlaba wonke, saziwa ngokuba
ngamaqhawe nesibindi futhi saziwa njengesizwe esihloniphayo nesizwe futhi esemukela wonke umuntu ngaphandle kokumxwaya ngebala noma ngolimi alikhulumayo, ngoba uma sikhumbula nina besilo umnikazi wesihlalo ilembe ondlebe ikhanyilanga labamukela ngaphandle kokubaxwaya. Ngalokhu nina besilo ngiya ekutheni isizwe samangisi ey'nsukwini sivelelwe ngokubuhlungu kakhulu, uthi uma ubheka isimo abakuso njengamanje ngoba sikhuluma nathi siphuma kuso leso simo esibuhlungu, isimo esenza ukuthi kube khona izinguquko, uyibuze uyiphendule ukuthi kaZizwe libhekephi uma kunje. Ngalokho ngiyazi ukuthi isizwe samangisi sinomlando ongemhle kahle naso, kodwa okusalayo bawubukhosi futhi kwathi uma kwebuza isilo esingizalayo bayithumela ikhalo, bathumela futhi nezethulo zokusula inyembezi ngokuhamba kukaMdlokombane neNdlovukazi. Ngalokhu Zulu omnyama ngicela ukuthi singaphindiseli okubi ngokubi, ngoba bakwazi ukuthi besikhalele sisebuhlungwini sihlaselwe ife elimnyama, nathi kanjalo siyabakhalisa siyabakhalela sithi madudu kubona kubehlele nenkosi yabo entsha uShalisi wesithathu. Nina bendlovu simfisela inhlanhla esihlalweni akuso, futhi ngiyethemba futhi ngiyafisa ukuthi phambilini esikhathini esizayo siyohlangana naye sikwazi ukuthi izizwe zethu zingasebenzisana kanjani indlela eyaphambili. Nina besilo ngicela ukuthi ngoba sihlangene ngomhlanga namhlanje nasengwavuma ngakusho lokhu ngathi ngiyambonga uMdlokombane uSihlangu Simagqabha Ngonyama ebuzile kanye neNdlovukazi engizalayo, ukubambisana kwabo ukuvuselela umkhosi womhlanga ngoba ngike ngasho nasengwavuma uwumkhuleko ngoba nonke ngoba nilapha nje nginethemba futhi ngiyazi ukuthi ningcwele, futhi ngalokhu ukuhlangana kwethu njengoba sihlangene nje kanje nibaningi kangaka nizintombi nto uNkulunkulu uphakathi kwethu njengamanje, uyabusisa futhi uyaqinisa futhi uyasho naye ukuthi kusethempelini ke lapha Zimbalizi sizwe
nizothandaza ngoba nani nizingelosi ngokwenu. Ngicela ukuthi bontanga yethu cishe mhlawumbe kwabanye kunina mhlawumbe ngingaba umalume, kwabanye ngingaba umfuni. Kodwa uNkulunkulu emuhle ebusisile sisazoyihamba ngiyafisa ngezinyanya nengilosi zalapha ekhaya ngenxa yeminyaka engikuyo. Ngicabanga ukuthi iseyindi indlela esisazoyihamba kanye nani ngokubambisana sibambene indlela eyaphambili ekukhanyeni. Nina besilo ngicela ukuthi ngiphakamise nginikhumbuze isifunda sakwaZulu Natali cishe sovumelana magayi uma kukhulunywa ngokuhlukunyezwa kwabantu besifazane nezingane. uZulumnyama kuyihlazo futhi kubuhlungu kimina ekujuleni kwenhliziyo yami. Ithini number 1 eSouth Africa yonke. Kubuhlungu ke lo ukuthi singaba number 1 entweni embi. Mina bese kuhle ukuba number 1 entweni enhle. Ngalokho ngisho ukuthi zonke izinhlaka ngokubambisana nomkami wamayisela ngoba useneyinhlelo vese aphekwazo eziqondene nokuhlukunyezwa kwabantu besifazane nezingane nohlelo lokwakha abafana abasebancane. Ngizobambisana naye kulolu hlelo kulezi inhlelo ngoba ziyiva esizweni sethu noma phakathi kwesizwe sethu ukuthi siyazi kwaZulu umuntu wesifazane wayehlonishwa evikelwa kanye nezingane njalo. Kodwa kulesi sikhathi kumele siyinuka amakhwapha nina besilo ukuthi kungani number 1 entweni embi kangaka. Akunciphe nina besilo, akunciphe. Ngikhuluma nje ngalolu hlelo kunabahlobo bami engithe ngahlala nabo phansi sahlela uhlelo lokuthi kulamafoni esiwaphathayo uyakwazi ukuthi udownloade uhlelo esilikhandile ogama lalo kuthiwa iIris esesifaka ema-university sayifaka kuma-institutions amaningi ngenxa njalo yokuvikela umuntu wesifazane ukuthi uma ikhona lento isocingweni lakhe leya kwa-iris uyakwazi ukuthi umehlukunyezwa noma ngabe kusendlini noma ngabe kusemgwaqweni noma kukuphi uyakwazi ukuthi athinte le app abokuphepha bafike manje ngaleso sikhathi. Ngiyajabula ukuthi imbali iyakuthokozela lokho. Niyayidinga le app ngoba ingeyokuvikela nina.
ngalokho nina wesilo abantu uma bebona umsebenzi esiwenzayo ukuzama ukuvikela abantu besifazane nezingane baningi abafuna ukuthi ngokweinkampani namasonto ngokunjalo ukuthi kubanjiswane kulolu hlelo kanye namakhosi. Ngithi uma ngingaphosisi likhona leli tendela kwa-Iris anolicinganize nilithole ukuze nikwazi ukuthi niphephe. Likhona nje, likhona, angazi lingaphi kodwa likhona lona, ngoba ngithe abafike bezokwenza uhlelo lwabo ngoba lento abantu abakayazi, kodwa mhla ilontshwa eGoli ekuqaleni kwalonyaka ngangikhona, futhi isinonyaka nje cishe ihamba lento ye-Iris. Kodwa ngiyanikhuthaza ukuthi ke nihambe noyibheka nina besilo. Ngiphakamise futhi nohlelo lwemoto lethiwe Mercedes, nabo ngokunjalo bangenele lolu hlelo, kodwa futhi bacelile ukuthi awu masisebenza kanye neNgonyama siyacela ukuthi sizokwenza umkhangiso wemoto zethu, isizwe sibone ukuthi le moto ekuthiwa iMercedes yakhiwa kanjani nokuthi ihlobo luni lemoto. Nabo bakhona bolokhu engikhuluma ngakho ukuvikela abantu besifazane nezingane. Sengivala ukuphetha kulelo page lokuhlukunyezwa kwabantu besifazane nezingane ukunikhumbuza nje izwe esihlezi kulona lumama lumuntu wesifazane. Yingakho kuthiwa elikamthaniya, akushiwo ukuthi elikandaba, kuthiwa elikamthaniya ngoba umama. Ngalokhu ngifisa nibone izimbali uthando esinalo lwenu nezinhlelo esifisa ukuba zize kunina ukuzonisiza indlela enihambayo empilweni ngokukhula, ngoba akekho othe kulula, angeke kube lula ngoba vese usathane la kunoNkulunkulu khona nosathane ufuna ukuba khona naye. Uma ngade usathane cha uhlezi nje ulapha emnyango, usathane ulinde ukuthi imvuthu lezi eyiwela phansi uyathatha yena. Ngalokho ke singavumi noma ningavumi izintombi zami ukuba zimvuthu, ngoba nawa nje hawu umlindile usathane emnyango. Futhi ke lokho kwenu kunzima kakhulu ngoba wonakala kanye nje sekonakala akubuyiseleki. Ngiyathokoza zintombi zami usuku lwanamhlanje ungilalela nokungithanda ngoba nami ngiyanithanda kakhulu.
ngicela ukuba ngifothule uthando enginalo lumi kanje. Ngiyanizwa futhi ngiyanilalela. Nansi ukugcina sengiyavala manje. Angifuni ukusho ngithi ngiyayisebenzela mina cha. Ngifisa ukuphakamisa ukuthi mina angifuni ukuthi ngisebenzela nina mina. Okunye okugcina nje angifisi ukuthi ngithi anginincengile nina, mina nginincengile. Ngizoncenga nje kancane kancane sizokufikela siyakho. Zingane zami asihlale phansi siye kuhlangana lomhlabathi uqedele. Ngiyazi ngifisa kudili kumthangala ke manje. Hlalani phansi ke. Ayihlale phansi bamba umthetho. Ngithokoza kakhulu. Sengivala ke manje. Ngiyanithembisa sizwe sikaMageba bantu bami ukuthi nikhonela nina ngoba ngiyazi ukuthi nani nikhonela mina. Sizobambana sibe munye. Njengoba ngicela ukuthi ke ngiphawule okugcina. Nangunduna kaNkulu kaZulu uhlezi lapha eduze kwami. Akaze nisizwe sinomntwana sithi hey thina sabe umuntu thina. Hey thina ukuthi thina kunemali ehamba entashingeni lapha thina. Uyabona izinto ezikanjalo futhi nabantu engikanye nabo
abakholelwa kumina esibambisene nabo akaze bebathuke laba bantu kodwa sithuka zonke izinsuku thina ngalokho Zulu mnyama zimbali zisizwe kuhluka kuba niyabona asibafiseli lutho olubi namanje ngisasho ukuthi ekhaya kusekhaya babuye ekhaya bayoze bethi bhuti bengathanda sikhuluma nena besilo lento yokuthi ayikho into enzima njengokumukela abamukele asibazundi asibacabangeli lutho olubi yize bona besicabangela okubi ngaso sonke isikhathi sibalindile ihlalo zabo zikhona la ekhaya azithathwa umuntu bayishiya bahamba bayishiya zi-empty dinga ukuba babuye bezoyigcwalisa ngalokho nina besilo ngithi uxolo alube khona ukukhuthaza endlunkulu kakhulu alube khona uxolo nokubuyisana nokubambana nje ngoba siyadingana sonke siyisizwe wonke umuntu uneqhaza lakhe la njengoba sila nonke nibalulekile ngicela ukuthi sasa luyaqhubeka uhlelo kodwa ngiyazi kukhona abazohamba namhlanje ukufisa nje ilokotho indlela enhle emgwaqweni ephephile ngeyimoto eniyobe nihamba ngazo seniphindela emakhaya nisibongele kakhulu kubazali benu ukuthi beyethembe indlunkulu bengethembe nami bemethembe noHulumeni ukuthi benithumele nize emkhosini omkhulu kangaka nobaluleke kangaka ngalokhu nosibongele emakhaya ngicela ukuthi ngiphakamise futhi okukhulu ukubonga kwelikaMalume kwelikaMswati iNgonyama yaseSwazini esibambisene nayo kakhulu ithumele nayo izintombi ukuba zizobungaza kanye nathi siyabonga kakhulu hlanga lomhlabathi nokuthumela izinduna zakho hlanga lwezwe ukuthi sizobambisana kulomhlanga ngoba ngiyazi ukuthi lezi intombi nje ngoba zila nazo isuka kowazi umhlanga omunye ngapha eSwazini esibonga kakhulu ukuthi nakhona kuhambe kahle ukuze kuphumelele ukuthi namhlanje befike bezobungaza kanye nathi siyabonga kakhulu nina bokunene sengiphothula ngithokoza kakhulu ngibonge kini nonke zimbali zesizwe ukuthi nikanye nami njengoba nami ngikanye nani asibambane sibe munye indlela eyaphambili nginifisela indlela enhle nokubhala okukhanyayo ababhalayo ngoba sekusondele zona izikhathi zokubhala lezi ngoba nigcobe kulamagceke namhlanje kuwumthandazo nomkhuleko engicabanga ukuthi akukho kuyoniphazamisa nonke niyobhala kahle kulonyaka ngiselapho ngibonga kakhulu kumnyango wezemfundo esibambisene nawo lapha emhlangeni namhlanje ngiyathokoza kakhulu emnyangweni wezemfundo sengiphothula sengivala ngibonga ukuthi ningilalele nisabele
ngiyinkosi yenu kodwa ngihlezi esihlalweni sika baba akusise sami lesi sihlalo esika baba ngibambelena ngoba ngila ngakho nami ngihlezi kuso ngenhlonipho nokwesaba nokuyikhuza ngaso sonke isikhathi. Okunye bengifisa nje sivalelisana ngakho nentsha imbali zakithi. Khona into ekasho umntwana wakwaPundunankulu ukuthi angathi abesifazane sebephuza kakhulu kwedlula thina amadoda. Kwenzeka kanjani kanjani? Ngakho-ke ngiyanikhuza Zimbali ukuthi qhelani kulokho. Liyabhubha izwe uma kumi kanjalo. Ngethuke kakhulu ukuthi abesifazane sebephuza kwedlula thina. Ngalokho ngiyakhuza akwehle idimoni leyidakamizwa asisho ukuthi abantu bengayijabulisi. Ngibonge umnyango wakwa-health, ngibonge umnyango wakwa-protection uSAPS ukuthi magayi konke kuhambe ngomthetho. Siyathokoza kakhulu. Ngibonge kakhulu komama nobaba ababheka iy'ntombi nabaphekayo kanjalo kanjalo. Ngiyabonga bonke abafaka isandla noxhaso sukela kosomabhizinisi abazimele ukwenza lo msebenzi omuhle nomkhulu noyisibusiso kangaka ukuthi ube impumelelo. Ngalokhu ngithi ngiyathokoza kakhulu Zulu omnyama, inkosi nibusise. Obrigado.